1 Corinthians 3 verse 16. Amen. Sike safunda bazalwane ngeThempeli. Nangona iThempeli angithi? Siyalazi iThempeli angithi? Yeah. Sifundile ngeThempeli. Amen. Zokhuluma ngalokho nje 10 minutes. Thempeli. Lithi iBhayibheli uma ufunda ngeThempeli, sike sezwa uJesu efika eThempelini efica kwenzeka izinto eThempelini ezazingemukelekanga ngoNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uJesu wabhekisa amatafula phezulu kwasho ikanvasi. Amen bazalwane. And into eyenza uJesu elungisa laphayana lithi iBhayibheli wayecasukile. Wenze njani Jesu? Wayecasukile bazalwane. Ngoba uma uzobona uJesu ecasukile thithi iThempeli. Thitha ini? IThempeli. Uthi lendlu yindlu kaBaba. Akumele kwenziwe noma ngabe yini kuyo. Ucasuka uJesu. Amen. Ngani? NgeThempeli. Praise the Lord. Ngizokhumbula eThempelini bazalwane ukuthi uma ngabe kuyokwenziwa umhlatshelo kwakungena ubani? Umpriest. Uma ingena umpriest lithi iBhayibheli wayefika endaweni engcwele. Bese futhi eyodlula kuphi endaweni engcwele. Ngamanye amagama kwakune order yokungena kuphi eThempelini. Wawungangenisi noma kanjani kuphi eThempelini. Praise the Lord. Kahle iThempeli yinto uNkulunkulu ayivikelayo. Praise the Lord. Why ayivikele? Uyivikela iThempeli uNkulunkulu ngoba ukuyo. Niyakhumbula ukuthi iBhayibheli umphongolo ohlala kuphi eThempelini. Right? Umuhlala eThempelini ipresence yomphongolo yayilwa nezinto ezingekho right eThempelini. Kulwa ini ipresence kabani kaNkulunkulu. That is why nalaba babemtshentshini bawutshentshela umphongolo bawubeka noDagoni. Amen. Kwalwa ini ipresence. Kwalwa ibezalwana ipresence. Lithi iBhayibheli uDagoni wabonakala ewile phambi komphongolo. Second day kuyikhanda lasemnyama nezingalo zakhe. Umbuzo uthi ubani presence? Bayothatha ipresence kaNkulunkulu bayoyipatanisa noDagoni. Nihamba nami bazalwane. Usiyabona ke leli verse gaje mhlawumbe sondolile. Lithi don't you realize that all of you together are the temple of God and that the Spirit of God lives in you. Awufunde kaje? Anazi yini ukuthi niyithempeli kaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Verse 17, God will destroy anyone who destroys this temple. For God's temple is holy and you are that temple. Funda kaje? Uma umuntu echitha ithempeli kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyamchitha yena. Ngoba ithempeli kaNkulunkulu ligcwele, niyilo-ke nina. Nayilanda bazalwane, sengiyabhala. Lithi izwi likaNkulunkulu njengoba ufunda ngeThempeli elibhaliwe kwiTestament elidala. Manje wena usuyithempeli la uNkulunkulu ehlala khona. Yonke into ethinta wena ithinta bani? uNkulunkulu. Zonke izinto ezifika zithi ifikela wena uNkulunkulu uvikela ini? Ithempeli ahleli kulo. Amen bazalwane. Ngamanye amagama wena awusiyena umuntu ongathi efike ekhaya kube kuphithizela ilwane la ekhaya. Ngoba la ekhaya kune presence kaNkulunkulu. Kahle kunomehluko phakathi kokuba sethempelini nokuba ithempeli. Amen. Ukuba ithempeli kusho ukuthi wena you are carrying the presence of God. Nihamba nami bazalwane. Kusho ukuthi wena la ufika khona ufika ini? Ipresence kaNkulunkulu. La ungena khona kungena ini? Ipresence kaNkulunkulu. Ukukhona kukaNkulunkulu. Iyaphela lento yokuthi uNkulunkulu ubekhona. Umbuzo ukuthi ubekhona kuphi ngoba uNkulunkulu ulapho kuwe. Amen bazalwane. Lithi yini wena uyithempeli likaNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala kubazalwane eThempelini. And le thempeli eliyuwa lo thempeli nje ekhandwe ngezandla. Akulona iThempeli la ashelo makhe. Uyithempeli likabani? LikaNkulunkulu. That is why yonke into ezama ukudestroy wena destroy uNkulunkulu. Amen. Yonke into ezama ukufika kuyizonyasi impilo yakho wena usuloku complaina. And eThempelini kuphuma indumiso. Uma abantu befuna
bedumisa babeya kuphi ethempelini. Uma abantu befuna ukuthandaza beya kuphi ethempelini. Uma kukhona inkinga ekhona kuyiwa kuphi ethempelini. Uma wena usuyithempeli kushuthi kuwe uphuma indumiso. Amen bazalwane. Kuwena kuphuma umthandazo. Nihamba nami bazalwane. Uma kufika wena ipresence kaNkulunkulu izinto they come back to order. Noma ngabe izinto bezihliphele zibhekeza bhekela kodwa once bafuna ukufika ipresence kabani kaNkulunkulu. Nihamba nami bazalwane. Lento ayenziwa nguwe yenziwa ukuthi ukhona uNkulunkulu uphila kubani uphila kimi. Abazali bezabethola amaculo bethu yaphila kimi uyisimanga kodwa manje bayephuma athi aphume sengathi diphuma yedwa. Amen bazalwane. Lalela noma ngabe uhamba kuphi wena la uhamba khona you are carrying uNkulunkulu uqobo lwakhe. Lalela bazalwane asizusaba njengezwe ngoba sifana nalo thina siyithempeli. Amen bazalwane. Noma unqamula endaweni enjani ukhona uNkulunkulu lapha kuwe. Angithi sike samuzwa uma ethi mkhulu kuwe kunokuphi kunosesweni. Cishe uJohn angithi uthi mkhulu kanjani okuwe greater is he that is in you than he that is in the world. Amen bazalwane. Thina kana ngothi wena uyithempeli. Awukho ethempelini. Kodwa wena uphethe ukhona bakhe. You are carrying the presence of God. Ngeke nje uzalwane ebaleka nepresence. Ulebaleka. Mzalwane uyapha baleka. Ubaleka nani? Nepresence. Uthi ubaleka ekukhoneni kaNkulunkulu ubaleka nepresence. Angeke usibaleke uNkulunkulu akutheni makhana ngeke umbalekele. Praise the Lord. Kathen, 2 Corinthians chapter 6 verse 16. Uthi what agreement? 2 Corinthians chapter 6 verse 16. What agreement has the temple of God with idols? For we are the temple of the living God. As God said, I will make my dwelling among them and walk among them, and I will be their God and they shall be my people. In the character change. Nina kuvumelana muni ithempeli kaNkulunkulu nezithombe na? Ubuya kwakho ezithombe nasenyangeni ukukhona ukuhlangana kulento. Uyabona ukuthi lapha enyangeni sekuhlela umuntu oyinkinga kwakule nyanga. Sisihamba siyoqala imithi yabantu ngabe siyabayeka nemithi yabo. Uyofika uyophaza msugononde testament. Uyofika ipraise kaNkulunkulu. Ayikho kuvumelana lento leyo. Uzola nalezi zinto zalenyanga eqedelwe yiMose. Ngaphandle basithi sihambe yoqeda leyanto. There is no agreement. Akukho ukuvumelana ayazani. Yimpi nje yokhatha. Qhubeka baba. Ngoba thina siyithempeli kaNkulunkulu. Bazalwane, thina siyithempeli kaNkulunkulu. We are carrying the presence kaNkulunkulu. Lasifika khona kufika ipresence kaNkulunkulu. Niyangizwa bazalwane? Qhubeka katheni. Njengoba washo uNkulunkulu ukuthi ngiyakuhlala phakathi kwabo, ngihambe phakathi kwabo, ngiyabonga uNkulunkulu wabo, bone babe ngabantu bami. Uthi uNkulunkulu ngiyohlala eceleni kwabo. Uthi ngiyohlala kuphi? Phakathi kwabo. Uthi ngiyakuba uNkulunkulu wabo. Bayakuba yini ngabantwana babo. Amen bazalwane. uNkulunkulu uyabona ke uyibuke, thatha isikhathi uyibuke. Wena uyithempeli. Bazalwane wena uyini? Ithempeli. Ake ngimtshela. Ayitshela uNkulunkulu ngumoya. Mvumelene uNkulunkulu yini? Umoya. Lithi abamkhonzayo nabamkhonzi ngomoya nangani? Nangeqiniso. Nihamba nami lapha ngibazalwane. Niyazi ukuthi amadimoni awumoya. Benikwazi lokho? Amen. Lithi iBhayibheli ayikho indawo la idimoni likwazi ukuhlala khona ngaphandle kwakho. Kuhlala kanjani kuwe uma ungesindawo yokuhlala umoya? Then bazalwane once waba empty, emptiness, amadimoni awanoki ayangena. Wakwenza ukuthi umuntu ungeniwe ungena amadimoni ampossessa. Nelazi igama lesingise possess. Ukupossessa kusho ukuthi usumu kahle njengoba bekuwe nje
uze kuthiwa upossessed uzocala uma kuthiwa upossessed into wenza ukupossesswa uThixo uyabona uma upossesswe uNkulunkulu usufana noJesu ngoba zonke izinto mazenzeka kube phakathi azenzekani. Praise the Lord. Ngizothi kuwe uyapossesseka kuba nguwena ukuthi yiphi ikhemo ofuna ikubamba ipossess. Uyabona mina ngipossessed bazalwane ayikho into isithi esingamconvince ngayo kule kuba possessed kangaka ngayinikela mina. That is why uRomans chapter 12 uthi ngiyancenga nikelani imizimba yenu because lemizimba yenu iyithempeli la uNkulunkulu ehlala khona. Niyafuna yini ukupossesswa uThixo? Jesu Kristu ubathula nokuvalile umnyango ubathula nokuvala vula umnyango angena hlale lithi sizwa uNkulunkulu mayefika ufike enzikhaya lapha empilweni yakho akekho ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuhlala kuwe.